Right, grade 12 siyaqala njengamanje ama-programs ethu aka grade 12 siwaqala ngokwe-program njengoba imisiwe umnyango wezemfundo nokuba-ke ayohlala njalo eshintsha kuncike ekutheni ngalowo nyaka bathi asiqale ngani ukufundisa. Kodwa sesikubonile lokhu kube isikompilo labo ukuthi njalo baqale ngale topic mabefundisa unyaka nonyaka. Le topic ke noma lesi sihloko sama sequences and series sikhona ngisho emagrading amancane nakwa grade 7 sikhona, 8 sikhona, 9 10 11 sikhona. Siyakhula njalo as you go up. Basiqala sisesincane phansi kusathiwa ingane uma ngabe thiwe ingane ayenze ayiqhubeke nalokho uma ngithi bese kuthiwa ingane ayiqhubeke okuzolandela lapha kuzobe kungaki. Kukodwa la ibhola elilodwa, amabhola amabili lawa, amabhola amathathu lawa alandela umangaki. Emazingeni amancane lento bayi-introduce kanjalo kodwa isuke isho into eyodwa. Isho ama-sequences because i-sequence indlela noma i-order izinto eyisuke ibekwe ngayo. Ngenhlanhla ke thina sifunda i-mathematics kusho ukuthi i-order indlela eyisuke inamba zilandelana ngayo ngaleso sikhathi. Njengamanje uma ngase ngibuke lokho eyokuqala iyodwa 1, eyesibili izimbili 2, elandelayo zu3, elandelayo kusho ukuthi ziyobe zu4 njalo. So mawubuka lezi namba zimi ngeorder ethile ayixovekanga nje. Angiqalanga ngo3 ngeza ngo1 ngeza ngo4 ngeza ngo2 angiyixovile lezi namba ngiyibeke ngeorder elithile. So yilokho ke esikubiza ngesequence, ipattern ethile. Sometimes lento bayayibiza kuwena ngokuthi it's a number pattern. It's a number pattern. I-sequence le i-order eyibekwe ngayo inamba ngaleso sikhathi. Zehlukile noma ahlukileke lama order inamba eyisuke zibekwe ngawo ngaleso sikhathi. Anamagama awo futhi anendlela futhi asetshenzwa ngayo. Lama sequences noma lama order eyinamba ahluke kathathu. 1 eyokuqala yaziwa ngokuthi it's a quadratic one. A quadratic sequence. A quadratic sequence. I-quadratic sequence indlela nakhona la inamba zibekwe ngendlela ethize eyisuke ilandelana ngayo. Kodwa okufanele uku-understand njengoba inegama elihlukile inendlela yayo nayo esetshenzwa ngayo. Nayo ke i-quadratic sequence leyo, is-quadratic sequence ine formula yayo okwazi ukuyi-establisha ngakhona. Lena yona siyibiza ngokuthi it's a general formula. La sithi khona Tn is equals to an squared plus bn plus c. Le yona general formula, yona Tn formula, general formula. Uma usebenzisa lokho ukuthola konke okwe quadratic formula. Okwe quadratic sequence, zonke inamba ze quadratic sequence ngokulandelana kwazo. So that is a general formula. Elandelayo kube yilena esiyazi ngokuthi it's an arithmetic sequence. I-arithmetic sequence nayo futhi le
indlela nakhona inamba eyisuke ibekwe ngayo, ipattern order elithile isuke ibekwe ngayo. Kodwa okumnandi ngale ukuthi inamba zakhona zibekwe cishe ngendlela esijwayele. Kuyenzeka ubale ngo2, kuyenzeka ubale ngo3, kuyenzeka ubale ngo5, kuyenzeka ubale njalo ngeinamba ezehlukaniswe inamba ethile. And i-general formula yakhona yona ithi Tn is equals to A plus N minus 1 multiplied by AD, and this is a Tn. I-general formula yakhona le ekutholisa zonke lezo namba ezisuke ibekiwe ngaleso sikhathi ngokulandelana kwazo. Eyesithathu kube yilena esiyazi noma ebizwa ngokuthi it's a geometric sequence. Geometric sequence. Nakhona i-geometric sequence inamba zakhona eyibekwe ngohlelo oluthile, kodwa okay angiqale la kwi-arithmetic inamba zakhona kuba ukuthi uyayi-adda noma uyasusa ukuya phambili. Like for instance mangase ngithathe isibonelo se-arithmetic, sizoba into enje. Uma ngino1 no2 no3 no4, umbuzo wami uzothi uma ngino1 ngidinga bani ukufika ku2? Kusho ukuthi ku1 I must add another 1 for me to get to 2. I must add another 1 for me to get to 3. I must yabo kanja. Kanti mangase ngithi 4 3 2 1 ngidinga bani ku4? For me ukuthi ngifike ku3 I must take away 1, then I get 3, take away 1, then I get 2, take away 1, then I get 1, and so on and so on. Bese ziyaqhubeka ke inamba ziyalandelana. Lokhu inamba ezi-arithmetic zisebenza ngo-plus nango-minus, ukuze ukwazi ukufinyelela kwelinye item esuke ilandela. Geometrically nayo i-geometric sequence noma i-pattern yakwa-geometric ine general formula yakhona. Tn wakhona it's Tn AR n to minus 1. Lena i-general formula e-geometric. Izinamba zona eyisuke zi-geometric siyibona ngani? Siyibona ngokuthi uma ubuka lezi inamba engizokunikeza zona, lezi u2 lo, u4 lo, u8 lo, u16 lo. Buka into engiyenzayo, ngidinga bani ukusuka ku2 ngiza ku4? I must multiply this number by 2 for me to get to 4. Multiply this one by 2 for me to get to 8. Multiply this one by 2 for me to get to 16. So for geometric inamba ngokulandelana kwazo uya multiplier enye ukuze ufuna inamba ethile o multiplier ngayo ukuze ufike kwenye. Ngeke ngikwazi ukuwachaza wonke kanye kanye. Lapha bengimnikeza an opening yokuthi mangaki lama sequence and series noma lama pattern esizokhuluma ngawo. Inhlobo zawo zu3, khona e-quadratic, khona e-arithmetic, kukhona e-geometric. Njengamanje esizoqala ngayo ukuyenza, sizoqala nge-quadratic. Sizoqala ukwenza e-quadratic. Right. Kusho ukuthi sengawasusa ke lawa amanye amabili ngoba asikazi ukwenza wona njengamanje. Sizobhekana nalena e-quadratic. Right? Uma ke sidila nalena e-quadratic, nazi izinto okufanele sizazi grade 12. Fanele sazi ukuthi i-pattern
ayivele nje ibe ipattern engasuka indawo. Angiphinde futhi ipattern ayivele ibe ipattern ingasuka indawo. Kusho ukuthi kukhona la isuka khona. Kusho ukuthi ikhona inamba yokuqala. Kuwo wonke lama pattern ekade ngiwabhalile ikhona inamba yokuqala. Inamba ke njalo bakithi esekuqaleni, inamba esekuqaleni siyibiza ngo-term 1. Inamba njalo esekuqaleni siyibiza ngo-term number 1 ngoba iyona esekuqaleni. Right? U-term number 1 iyona esekuqaleni. Normally lo term number 1 siyesubhale kanje sithi T1 iyona number esekuqaleni bese siyayigeneralize. Into eyenza ukuthi siyigeneralize inamba esekuqaleni ukuthi uzobona nawe la ngike ngakunikeza ama pattern. Ngathi ama pattern uma ngino 1 2 3 4 bese ngiphinde ngizoba no 2 4 8 16 ngiphinde ngizoba no 4 3 2 1. Uma uwabuka omathathu lawa ama pattern, uma uwabuka omathathu zonke inamba ezisekuqaleni akuhlali kuyinamba eyodwa, ziyashintsha. Akuhlali lezi inamba zisekuqaleni zingo term 1 zonke. Lezi ezesibili zingo term 2 zonke. Lezi ezesithathu zingo term 3 zonke, term 4 zonke. Anti niyayibona leyo nto. Number 4 sithi term number 4, T4. Number 5 njalo. Kodwa ngifuna ke sibuke ezisekuqaleni. Nazo ezesibili noma ezanza akuhlali kuyinamba eyodwa eqaleni. Ngeke awuhlali uthi kuhlale eqala u1. Kuyenzeka kwesinye isikhathi iqala u2, kuyenzeka kwesinye isikhathi iqala u4, kuyenzeka kwesinye isikhathi kuqale u-1, qala u-6. Kuyenzeka kungaqala noma yipi number. Kuya ngokuthi mina le pattern engisuke ngikunikeza yona ngifuna ipattern enjani. Athi siyayizwa leyo nto engisho. So ke lokho kushintsha kwenamba esekuqaleni ngenxa yokuthi inamba esekuqaleni iyashintsha. Ngenxa yokuthi inamba esekuqaleni iyashintsha sibe sesebenzisa ke iletter. Iletter iyona esiyibiza ngokuthi it's a variable. Uzoyikhumbula ke i-variable right from grade 8 ukuthi i-variable inoma yipi letter esebenza endaweni yenamba. Indaba siyibiza ngokuthi i-variable na ngoba ilokhu ishintsha. Namhlanje yilokhu kusasiyilokhu, namhlanje yilokhu kusasiyilokhu. Ngeke sihlale sifunda ngepattern eyodwa. So ke sithi ke yize zilezi zi-quadratic zinjalo, kodwa inamba yokuqala siyibiza ngo-term 1. Ngokwe-symbol siyirepresenta kanje, ibe isekuqaleni bese siyinikeza u-A ngoba isekuqaleni eyokuqala. Athi ayizwa leyo nto engiyishoyo. Right. Phakathi kwezinamba njengoba kade uyibona inamba, u1 no2 no3 no4 phakathi kweyinamba la kunama gaps athile. Yabona? Kunama gaps athile. Ngenye indlela ukuvala le gap ukuze ngifike lapha yana ku4, ukuvala le gap ukuze ngifike lapha ku3, ukuvala le gap ukuze ngifike lapha ya ku2. Le gap le ibizwa ngedistance. Sizwa? Ibizwa ngedistance. Bese siyirepresenta ngobani ke yona? Siyirepresente ngo-D. I-gap siyirepresenta ngo-D bese ibizwa ngokuthi it's a distance.
le distance ke esikhuluma ngayo kwabanye iba okunye kanti la kwi quadratic le distance esikhuluma ngayo kwi quadratic ayibi into. Ake sibuke la ubani engimdingayo kulo ukuze ngifike la u1 engimdinga la ukuze ngifike la u1 engimdinga la ukuze ngifike la u1 anti yayibona kusho ukuthi ngihlale mina ngi-add u1 ukuvala le distance ukuvala le gap fanele ngi-add u1 ukuvala le gap fanele ngi-add u1 ngoba ke iyodwa le number esi-addayo la siyibiza ngokuthi it's a constant distance or difference, constant distance or difference, right? Lokhu kwenzeka kwizinto ezi-arithmetic kanti ke ezintweni ezi-quadratic leya gap leyana ayibi constant. Sezwana leya gap leyana ayibi constant iyahluka. Like for instance mangizokunikeza u1 no3 no7 u1 ake ngithi u1 no4 u1 no4 u1 no3 no7 mangisuka la ngiza la fanele ngi-add u2 mangisuka la ngiza la fanele ngi-add u4. Uyabona ukuthi lama gaps awafani inhlobo awafani lawa ama gaps kanti mangisuka la ngiza la fanele ngi-add u1 mangisuka la ngiza la fanele ngi-add u1 ayefana lapha yana. Ingakho sithi a constant meaning awashintshi, right? Kodwa kwi quadratic izinto ezi-quadratic ama gaps akhona agcine engafani. Khona la inamba ezisondelene khona la eziqhelelene khona kakhulu. Siyayibona leyo nto engiyishoyo. So that will give you a quadratic sequence uma uthola igap injalo. Okunye nge-quadratic sequence ukuthi i-quadratic sequence ine first difference kanye ne second difference. In the first and second, le a first distance noma a first difference yona ayikho constant, is not constant. Kanti le a second I difference yakhona is a second difference and it is constant. I-constant ngoba emva kwalokho into eyenzakalayo kuba ukuthi njalo phakathi kwabo uhlala uthola igap efanayo. So ileyo nto ene quadratic sequence. I-quadratic sequence siyibona ngalokho. Sizothi noma sesikhipha i-pattern yakhona uzoyibona izobe behavior ngalolu hlobo. Okunye okubalulekile nge-quadratic sequence. Okubalulekile nge-quadratic sequence yilokho. Ukuthola ama values of A, B, C. Ukuthola lama values lawo. Ukuthola lama values ukuthi A wakho ubani, uB wakho ubani, uC wakho ubani. La uA no B no C bamelwe obani. Iyona nto yokuqala okwazi ukuyithola noma okufanele ukwazi ukuyenza kwi-quadratic. Bese emveni kokuthi usuyitholile lokho bese ubhala a specific TN a specific TN formula. Okusho ukuthi
mawusubhala iTN formula usubhala into ezobe ingesenabo o A, B and C kodwa uzobe usubhala into esineyinamba endaweni ka A no B no C. Into eneyinamba endaweni ka A no B no C. Athi siyayizwa lento engisho. Ngizokukhiphela ke njengamanje ipattern. Izoba yodwa nje le pattern engizokukhiphela yona. Mangabe usuyibonile le pattern sizobe sesiobserve zonke lezi zinto engiqeda uzisho. Sizobe sesiobserve zonke lezi zinto engiqeda uzisho. Right. Ake sibukeke nansi ipattern yethu. Nazi inamba 3 6 11 3 6 11 and 2. Nazi inamba esinazo. Ziyaqhubeka ke angazi iqhubeka zize ziyophela kuphi. Ake sibuke lezi inamba ke. Lezi inamba ngokulandelana kwazo. Ikhona yini inamba esekuqaleni? Yes, ikhona esekuqaleni. Siyayibona? Esiyibiza ngokuthi ubani? U-term 1. Right? I-value kabani leyo? Ka A ngoba no A ukuphi? Usekuqaleni. Siyabona? Kodwa akusho lokho ukuthi wena uzobe ususa lo 2 uyowufaka lapha yana. Ngizama ukukukhombisa ukuthi inamba esekuqaleni ebizwa ngo A la ikhona u2 leyo namba la kulento le ikhona. Athi yabona? Ake siphinde sibheke ke futhi. I-first difference S10 ayikho is not constant. Kusho ukuthi iyashintsha shintsha. Right? Ake sibukeke i-gap between 2 and 3 u1. Inamba nje engi-add kulo ukuze ngithole lo u1. Kodwa inamba engi-add kulo ukuze ngithole lo waya u3 yashintsha. Inamba engi-add kulo ukuze ngithole lo waya u5 yashintsha. Ingakho ke sithi the first difference umehluko wokuqala siubona ngokuthi lezi inamba lezi they are not constant. Is not constant. Lezi inamba are not constant, ziyashintsha shintsha. Kuqale ku1 manje seku3 manje seku2. Angithi siyayibona indaba. Sedlulele phambili. Kusho ukuthi lo it's our first difference. Siyabona? Kodwa mase ngisuka la ngiza la ngidinga u2. Mangisuka la ngize la ngiphinde ngidinga u2. Uyabona ke le manje ukuthi into eyenzakalayo ngayo isinjani ke yona it's a second difference. It's a second difference. Injani ke yona i-constant meaning ayishintshi. Beku2 namanje kuse u2. Kanti lapha kuqale kwa1 kwashintsha kwaba u3 kwashintsha kwaba u5 kwashintsha njalo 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 njalo. Ansiyabona? Okusho ukuthi elandelayo la kuzofanele ngi-add la ngi-add u2 la ngi-add u2 la ngi-add kusho ukuthi u7 engizowu-add la mangi-add u7 la kusho ukuthi ngisuka la ngiza la kufanele kube ubani u18. Anti siyayibona leyo nto. So ngisuka lapha ke ngiza la omunye futhi u2. Anti yabo ukuthi le namba igcina ingashintshi. Lokhu kuphuma inamba eyodwa, answer eyodwa, answer eyodwa, answer eyodwa, answer eyodwa. Kanti lapha yana in the first test beyishintsha 1 3 5 7. Anti siyayibona leyo nto. Kanti ekuqaleni ngendlela ezilandelana ngayo iorder yazo iyayibhedela nje. La iorder
u1 la i-order u3 la i-order u5 la i-order u7 ingakho lezi number zithi 2 3 6 11 yabo ngisho awunayo ipattern yokuthi la usukubala kanjani kanti la unayo ipattern yokuthi usukubala kanjani 1 3 5 7 kusho ukuthi ubala ngama odd numbers 2 2 2 urepeat inumber eyodwa ayi siyayibona leyo nto so ilento esizama ukuyichaza ngani nge-quadratic sequence ukuthi i-quadratic sequence ungizwe kahle i-quadratic sequence i-pattern engenalo i-order nansi yale pattern ayinayo i-order right kodwa siyakwazi nayo ukuyitholela a general formula ebizwa ngokuthi i-TN formula ekwazi ukuwathola wonke lawa amathemu njengoba enjeya iyezwakala lento engiyishoyo siyakwazi ukuyitholela lokhu yana ake sibukeke ukuthi siyitholela kanjani quadratic sequence yethu sibuka ukuthi siyithola kanjani ivalue ka A siyithola kanjani ivalue ka B nevalue ka C right sesifuna ke manje ukuthola ivalue yalapha yana sizwana sifuna ukuthola ivalue yalapha yana siyithola kanjani ke ivalue yalapha ngizokukhombisa indlela ezimbili zokuthola uA no B no C ngizokukhombisa indlela ezimbili bese uyakhetha wena ukuthi ucabanga ukumthola kanjani uA wakho ipattern yethu yiyo le asithathe yona le nansi ipattern yethu ithini ipattern yethu 2 okay asibhale kanje ipattern yethu ithi 2 3 6 11 kusho ukuthi elandelayo u18 right mangabe sihlaziya ke ama gaps in between 18 ukuyitesta lena ukuthi njani le pattern le mayingasikhipheli into eyodwa la izobe quadratic 18 minus 11 sithola u7 11 minus 6 sithola u5 6 minus 3 sithola u3 3 minus 2 sithole u1 uyabona ke angithi sithe siyayitesta siqala ngapha ukuyitesta sisukela sisuselo kodwa ama answers esiwatholayo ayashintsha eyokuqala ianswer 18 minus 11 kube u7 eyesibili kwaba u11 minus 6 kwaba u5 kwaba u6 minus 3 kwaba u3 kwaba u3 minus 2 kwaba u1 ayashintsha ama answer ngesikhathi sisebenza siqhamuka kwa right siya kwa left siyisusa lezi number sezwana yilokhu ke esikubiza ngokuthi it's our umehluko wethu oqala i-difference leyo yokuqala so i-difference yethu yokuqala siye sithi ke it's 3a plus b is equals to the first difference lokhu nje is equal to lo 1 lo right bese siqhubeka senze okwesibili sifuna ukuthola ke manje ukuthi la isikhala sivalwa ubani la sivalwe ubani la sivalwe ubani 7 minus 5 2 5 minus 3 2 3 minus 1 2 uyayibona ke le isi constant ayisashintshi lo bese simlinganisa no 2a right
simlinganise no 2a. Bese kuthi lo wokuqala lo simlinganisa no a plus b plus c ulingana nalo wokuqala. Ayithi siyabo? Kusho ukuthi ke la u-A, B, C masibahlanganisa basinika u2. U3A plus B masibahlanganisa basinikeza u1. U2A ulingana no1. La siyakwazi ukuthola ama values ngalezi zinto engiqeda ukukutshela zona. Kanjani na? Ngokuthi masifuna u-A la sidivide la ngo2 siphinde sidivide la ngo2 bese u-A wethu elingana no1. Right? Uma sesimazi u-A grade 12 siyawuthatha siwusubstitute la u-A sibe noba 3 times 1 sibe no 3 times 1 ngoba u-A u1, right? Bese sithi plus B is equals to 1. Lokhu 3 lokhu u-B lo. Angithi masithatha u3 siwushonisa ngale uzoba u-minus 3. Kusho ukuthi u-B wethu uzoba u1 minus 3 which is minus 2. Siyayibona indaba? Mase sifuna ukuthola u-C sithathela ababo babili sibafake la. U-A u1, u-B u-minus 2, u-C iwona esingawazi lento ilingana no2. Angithi? Lokhu kokubili kusinikeza u-minus 1. Bese sisala no-C sithatha u-minus 1 siwuse ngale abe u-positive siwuhlanganise no2 kube u3. Nansi ivalue ka-C, nansi ivalue ka-A, nansi ivalue ka-B. Right? Bese siyawathatha lama values siyowafaka lapha ya. Mase siwafaka lapha lama values into ezokwenzeka ile sizoba no Tn wethu lo which is equal to u-A u1. So 1n squared which is just n squared. U-B wethu u-minus 2 which is minus 2n minus 2n. U-C wethu is 3 then it is plus 3. Then ke it's our general term yale pattern le. U-general term lo wale pattern. U-general term wale pattern. Masisebenzisa lokhu kungasitholela zonke lezi namba njengoba uyibona la. Asikusebenziseke ukuze ubone ukuthi ngempela kuyayithola yini lezo namba. Masikusebenzisa kuzositholela lezo namba ngithi le iseqaleni u-term 1. Kusho ukuthi thina sithi T1 bese si endaweni ka-n angithi uyabona ukuthi sifaka u1 ngoba sifuna ukuthola leyo kuqala iseqaleni u1. Bese sithi u-n endaweni ka-n sifaka u1 bese sithi 1 square minus 2 bese sifaka u1 la bese sithi plus 3. Asibone ukuthi kuphuma bani 1 square lo nalo minus 2 plus 3 ubani ophuma la lo nalo asinikeza u4. 4 minus 2 the answer is 2. Anti yabona nangu lo 2. Uma sesifuna ASB which is our term number 2 sizothi T2 ngoba sifuna ASB kusho ukuthi endaweni ka-n sifaka bani u2. Masifaka u2 la sizoba no 2 squared minus 2 bese sifaka u2 lapha ya bese sithi plus 3. 2 squared is 4 minus 4. Angithi nalo 4 plus 3 lo nalo kusinikeze u0 kusale bani answer u3. U3 number 2 nakho ngempela u3 number 2. Le eyesithathu le kusho ukuthi sofaka unumber 3 lapha yana. Mase sifaka unumber 3 sizoba no T3 is equal to endaweni ka-n sesifaka u3 3 squared minus 2 into 3 plus 3
right? U3 squared u9 minus ulo u6 plus 3. U9 plus 3 u12. 12 minus 6, the answer is 6. Kusho ukuthi term number 3 wethu ubani u6 nakho. Ngisho ngenza u4, ngisho ngenza u5, ngisho ngenza u7, ngisho ngenza bani kuyophuma ngale formula. Kuyophuma ngale formula le. Ingakho ngithe kuwena okubalulekile uma uwenza a quadratic pattern. I-pattern mangabe bekunikeza qale uyitest eqala into yokuqala leyo yenzayo. You test the pattern ukuthi ilihlobo luni kulezi yanhlobo ezu3 engikubalele zona. Ngabe i-arithmetic, ngabe i-geometric noma i-quadratic na. Ngase ngithi kuwena uyibona ngani mayi quadratic? Okay, angiqale ngokuthi uyitesta kanjani. Njengoba i-pattern uyinikeziwe, nansi i-pattern esiyinikeziwe ingane zakwethu. Nansi i-pattern esiyinikeziwe. Njengoba i-pattern siyinikeziwe, uyitesta kanjani ukuthi iluphi uhlobo na? Uyitesta kanje. Uqala ukusebenza kwa right wakho, uphindele emuva. Uyasusa. Lo ngisusa lo kusala 7. Lo ngisusa lo kusala 5. Lo ngisusa lo kusala 3. Lo ngisusa lo kusala 1. Ngenxa yokuthi akuphumi inamba efanayo. Njengale 2 2 2 2 2 2 iyafana ngithi ayibona leyo nto. Ngenxa yokuthi ke la akuphumi inamba efanayo. Lento ayikho arithmetic futhi ayikho geometric. Therefore injani? Quadratic. Mawuswazi ukuthi ku quadratic, hamba ke wena uyobhala phansi a TN quadratic formula. Lena sithi general ngoba ino ABC. Right? Kanti le is specific le ngoba ayisenawo ABC but ine number. There is 1, there is -2, there is 3. Is specific le eyala. Athi nayizwa lawo. Mawusuyibhalile yona, understand lokho ukuthi ngisuka la umehluko wokuqala lona ongekho constant sithi 3a plus b equal to eyokuqala yakhona. Lo o constant 2 2 2 2 2 sithi 2a is equal to eyokuqala. Lapha ya eqaleni sithi a plus b plus c equals to eyokuqala. Okay? Bese solve a iqala ngoba uyena olula sidivide ngo2 aphuma a u1 ufakela aphuma b ukuthi ubani u-2 sithatha b no a sibafake endaweni zabo bese siyokhipha uc wethu. Bese sibathatha ke manje u-a no b no c sizobafaka la u-a u1 nakho kuno 1, u-b u-2 nakho kuno -2, u-c u+3 nakho kuno +3. So le is the nth term for this one. Yingakho kade ngikukhombisa ukuthi mawufune yokuqala endaweni ka-n ufaka u1 iyayiphumela yokuqala. Mawufune yesibili endaweni ka-n ufaka u2 iyayiphumela yesibili. Mawufune yesithathu endaweni ka-n ufaka u3 iyayiphumela yesithathu. Mawufune yesine endaweni ka-n ufaka u4 uzoyiphumela no11 mawufaka u4. Kuyezwakala? Isummary yokugcina ye-quadratic yile engizokutshela yona. Ngithi kuwena nge-quadratic ilezi zinto okufanele uzazi. Yazi ukuthi ama-patterns akho ahlukene kathathu, khona i-quadratic, khona arithmetic, khona i-geometric. Asikafiki kulawa amanye amabili. Ngizokuchazela wona mase sifikile kuwo. Okay? Ngase ngithi kuwena ke izinto ezibalulekile kwi-quadratic ubuka i-general yakhona. Yazi, kumele uyazi i-general yakhona. Wena bese uyawucalculator u-a, ucalculate u-b, ucalculate u-c njengoba ngenzile la. Athi yabo u-a
naku, u-B naku, u-C naku. Anti yabona? Kodwa ke yenye ingane ke izothi thisha wazi kanjani ukuthi A plus B plus C kufanele kube yilo 2, ukuthi 3A plus B kufanele kube yilo 1, ukuthi 2A kufanele kube yilo 2. Wazi kanjani ukuthi kufanele kube kanjani? Ngizokuchaza ke lokho khona manje. Then mangabe ke usunayo ke ipattern yakho uyayitesta qala yona ukuthi kulezi inhlobo injani. Kufanele ihlale ikhiphele inamba eyodwa kanje. Mayingayikhiphanga inamba eyodwa isuka iquadratic. Kusho ukuthi sinalento esiyibiza ngokuthi it's a first difference. Kule first difference phinda ufuna omunye umehluko futhi. This is our second. Second ke wona uyohlala uyinamba eyodwa njalo. Athi uyayizwa leyo nto. So that's where sengiyochaza ke manje into eyodwa kuwe ukuthi ngazi kanjani ukuthi u2A yolingana na u3A. Ngikuthathaphi uABC no 3A plus B no lo ngibathathaphi. Okay? Sengiyonichazela leyo nto ke njengamanje bese iyaphela indaba yani yequadratic. Right. Sengichaza ke indaba ka A, B no C. Ngithi ke ingane zami angichaze lento ukuthi ekuqaleni ngiqhamuke kuwena sengithi 2A is equal to 2. Ngathi 3A plus B is equal to 1. Ngathi A plus B plus C is equal to 2. Lezi zinto sengiyinamathisela kule information. Ngithi ke omunye umntwana uzothi thisha wena uyithathaphi lezi zinto. Mina kangikwazi ukukunikeza impendulo ethi umthetho wakho uthini. Ayikho into umthetho wakho la iyenziwa into siyenze siyibone. Buka ke mangabe sesiyenza siyibone. Sithatha lo. Uyambona lo? Yena simthatha. Sithi ke for Tn endaweni ka n isifaka u1 kusho ukuthi sisuke sikhuluma ngeterm lokuqala. Uyayizwa le nto engiyishoyo? Term lokuqala kwipattern. Kusho ukuthi sesohamba yonke indawo eno n la sifaka u1. Masifaka u1 sizothola ukuthi T1 u-A plus B plus C. Right? Ngoba yonke indawo eno n sifaka u1. Sithi ke lento eka T1 le eka T1 ubani uT1 la u2. La term yokuqala khumbula ukuthi ngitheni ngo T1 nje inamba esekuqaleni. Siye kweyesibili. Eyesibili sesenza uterm number 2. Kusho ukuthi ngenye indlela mase sikhuluma ngeyesibili sizofaka u2 la. Lokhu kuzobe sekusitshela ukuthi la kuno n khona la thina sifaka u2. Masifaka u2 la kuzoba u4A. Sesino 4A. Kusho ukuthi kuzoba u2B plus C is equal to. Kodwa le besiyenzela uterm number 2. Number 1, number 2. Kusho ukuthi u3 lo. Right? Mase siqedile ngalokho sesiya ku term number 3. Term number 3. Lokhu kusho ukuthi sikhuluma ngo number 3. Sesizofaka u3 la ku n kube u9A plus 3B plus C is number 3 wethu bani u6. Ayisizwana? Uma sesiqedile ukwenza lokho engikwenzayo njengamanje. Nansi into esiyenzayo. Asithathe lama equations amabili angezansi lawa, amabili angezansi. Siyawasusa. OA aba u9 ngikhipha aba u4. Kusala OA aba u5. OB aba u3 ngikhipha aba u2. Kusala uB oyedwa. C no C bayafa equal to 6 ngisusa 3 kusala 3. Siyayibona?
ngisebenza ngalaba bobabili. Man lo ngisusa lo, lo ngisusa lo, lo ngisusa lo, lo ngisusa lo, yilento esalayo. Right. Qhubeke lapho. Bese ngiyasuka lapho ngizothatha lo ngisusa lo. Aba u4 ngikhipha oyedwa, kusala OA abathathu. Ababili ngikhipha oyedwa, kusala uB oyedwa. Yaqala yaqhamuka le 3A plus B. Yayibona? 3A plus B. Mang uC no C uyahamba. U3 ngisusa u2 kusala u1. Uyayibona ke le nansi yayiphumela yona. Right? Uma isiphumela yona bese ngithi ngiphinde ngithi aba u5 ngikhipha aba u3 kusala aba u2 OA OB bayafa equals to u3 ngisusa u1 kusala u2 nansi futhi le nansi iphumela yona nansi. Athi yabona bese ngithi ku-A la ngiyakwazi ukusolva ngokudivide ngo2 divide ngo2 u-A wami alingane no1 njengala. Uma u-A u1 ngufake la 3 bese ngiyisa ngapha uB wami u-2. Mangithatha u-2 no1 ngibafaka la u1 la u-2 la kanye no-C equals to 2. Ubanikela la kusala u-1 engizothi mangiwuthatha ngusa ngale afika be u+1, so uC uzoba u3, uC uzoba u3 njengoba ngithole lapha ngesikhathi ngenza lezi zinto ngase ngiyahamba ngiyokufaka lapha. So ngicabanga ukuthi ayikho ingane edidekayo njengamanje. Sengikuchaza okugcina ngikunikeza isummary yokuvala into equadratic noma ufuna mhlambe ngakukhiphela enye ngikwenze lenye example yami izinto eziquadratic, but lokho siyokubona as time goes. Ngizowunikeza wena lo umsebenzi ukuthi thatha nansi pattern uhambe uyokwenza lento ade ngikufundisa yona equadratic. Ngizokubhalela ipattern bese uyahamba wena uyokwenza leyo. Ngithe kuwena uma ipattern uyinikeziwe i-test eqala ukuthi kulezi inhlobo ezintathu iyiphi. Ngathi ke uyitesta kanjani? Ngathi 1 uqala ukusebenza kwa right uye kwa left uyasusa 18 minus u minus u minus u. Uma ama-answers aphumayo engafani kusho ukuthi leyo nto injani iquadratic, ngoba kufuneka njalo kuhlale kuphuma ama-answers afanayo. Uma engafani leyo nto iquadratic. Ngalesikhathi ke sekubuyile ukuthi quadratic, khumbula ke ugeneral wakhona. Why lona ebizwe ngokuthi ugeneral? Ingoba uno ABC, ngenye indlela unama variables wodwa, therefore ugeneral. Are you with me? Kusho ukuthi ke ukuthola uA no B no C kuyisikweletu kithi. Ukuthola uA no B no C kuyisikweletu kithi, kuzofanele sikuthole. Uma sesikutholile ke okuka A no B no C bese siyakuthatha sikufake eindaweni zakho. uA u1 uB u-2 uC lo it's a TN. Hayi ya noma yipi pattern, but yale pattern kuphela. Awuthesteke lento engisho.